Last time sasifikile sahambisa memorandum kuhulumeni. Ama department sahambisa kona SAPS ufuna bangikhotha bendaba. SAPS sahambisa kona Home Affairs babe khona, umasipala weTheku wakhona as well as the Premier's office. Sabanika u30 days usicela ba responde kuze kushaya isikhathi sokushicilela sika sithola impendulo. Kubona bonke akekho ke wasiphendula. So siyaphinda siyacela ukuyihambisa. Ngiyazi ukuthi phakathi kwethu khona aba represent umasipala weTheku. Ngicela nje beze ngaphambili. Cabanga ukuthi wona wodwa umasipala saphinda futhi samema amaphoyisa asitholanga impendulo. Sawaphendula sacela uHome Affairs ngiyacabanga ukuthi bona banenkinga kakhulu Nkosi yami. Ngoba ngiyacabanga ukuthi izathu sokuthi siwumeme uHome Affairs is because ngiyacabanga ukuthi kukhona phakathi kwena abazi abantu inqoba yabantu abanama ID kodwa asetshenziswa abanye abantu. Abanye banamaphepha akona wala. Abanye bayakhokha lapha intshontsho lapha yaka Home Affairs ukuze bakwazi ukuthi izinto zabo zenziwe. Sekuthiwa ke khona abantu asebesatshwa khona phakathi kaHome Affairs ngoba ibona abaphethe leyo corruption. So siyacela ukuthi uHome Affairs bandla uyisukumele lento ngoba kubalekile kakhulu. Namaphoyisa Nkosi yami ningangishaye ngiyazi ukuthi niyasebenza kanzima kodwa bakhona ozakwena abathatha imali. Ngiyacela bandla kumaphoyisa siyanhlonipha kakhulu sabantu base South Africa. Sicela ningasehlisa isithunzi kubantu bangaphandle. Siyacela nje ukuthi lo 100 rand awucabange nje ingane zakho nekusasa lawo. Ukuthi mase uthatha u100 rand udayisa ngezwe lakho instead of ubopha umuntu oyisigebengu usuku usuthini kahle. Kodwa ke abanye ngamaphoyisa abuya afike nakumina azongikhalela ukuthi wona yikho into azoyenza ngoba bafike babophe ukuqhamuka isikhulu thizeni sasemaphoyiseni sithi mdedele lo muntu. So siyacela nakuyikhulu zethu bandla. Anike niphathisa abantu akwabantu abaseve abantu base South Africa. Niphathisa kwabantu abacabangela ikusasa. Ngoba kwalezi ingane zenu nazo uzobehlala la eSouth Africa nathi. Angeke kube neshow ukuthi yona ngeke iziwadla ama drugs lawo avumelayo. Bese siyaphinda siyacela bandla inkantolo zethu nazo. Ngithuwe kabi mangibuka ireport leshiwo ukunqwango la ukuthi inkantolo zethu khona inqwaba yabantu bokufika. Unaka kanjani umuntu okufika inkantolo yakho edecide imithetho yezwe lakho? Ukwenza kanjani lokho? Ubani wenza leyo nto? Kuthiwa kusuka umuntu le eZimbabwe uzophatha isikhundla kwi Department of Labor or emajajini or abe isikhulu aphathe constitution. Izoshintsha kanjani iconstitution yethu mayiphethwe ibona futhi labantu esikhala ngamo? Shuthi sisebenzele emuva phela lapho, sisebenzele emuva ngempela. Siphinde sikhale futhi bakithi sikhale ngomasipala nawo ukhona. Umasipala unalento ekuthiwa ama-bylaws. Ama-bylaws abo awavumi ukuthi kufanele ngabe khona izinto ezenzakalayo nje njengobantu bafike bezo-hijack ama-building kuthiwa bahleli nje. Yabo? Kunemithetho eminingi umasipala kufanele ngabe uyo-uphold. Lapha ipoint akufanele ngabe kunje sinomasipala thina. Indlela engcole ngayo eThekwini akumnandi. Uyabona nje ukuthi kahle nithatha abantu abanganendaba nezwe lethu nizothi abazohlala la nilindeleni. Ngoba vele bazosiyuza basiyuze mase bayagoduka. Thina ke sisale senze njani? Nilokhu nithi yabo ayikho into ebhlungu njengalento yokulokhu sikhunjuza ukuthi South Africa is for all who live in it. South Africa is for all who live in it. Kodwa phela aqala ama South Africans iqala. Bese kuza abantu abala ngomthetho ngoba siyabazi usoba. Ningahambi nisilethela wonke umuntu nje osetshawa umhlaba usaze la. Akukho fair lokho. Okubuhlungu kunakho konke namanje ngiyayiphinda le challenge ngizocela futhi ukuthi ningirecordele yena futhi engathi ngayiposta ku social media. Ngithi mina khiphana ama phone nikushoot.
futhi mina kuyikhulu zonke zakuhulumeni yilabo abahlala emaphalamende abanama blue lights abanezingane lezi landwayo provide ama security engafani nezingane lezi zethu anike nithatha usuku olodwa niphume emotweni zenu niphume ngekho ama security ningagadiwe bese niyawalka nine point niwalke nine edrobheni niwalke nina nje uyihambele wedwa ungene la othi wena abantu abasha South Africa baphile khona zonke insuku sibone ukuthi uzosurvive bazombamba sicela lokho nje kuphela ngoba akusiza ukuhola umuntu ongayazi reality yabantu basebaphansi yabo ngoba lo muntu asoza understand lento okhala ngayo ngoba uzoyiphumela ingenela kwimoto yakhe kuma blue lights nani aqhubeke nempilo yabo so nani ke sengiyanibhlesa ngibuya kunina ke manje nenziwa yini niqashise labantu endlini zenu nithengelani kubona indaba nithengelani kubona nithengelani kubona bazohamba kanjani nina futhi benibasupport umnotho wenu uzobuya kanjani kunina maniphinde nidayise ngokuthi ngizobashada futhi nina futhi okunye-ke futhi okuphekwa lokho yindaba niba amagwala kanje nisabani nisabumoshwa amaphoyisa ngeke avela kubophe nje ngeke ngezivume nje lokho ukuthi siboshela ukuthi wenza into efanele ehambisana nomthetho la eSouth Africa umuntu onganawo amaphepha akavumelekile musani ukuthenga kubona musani ubasupport lemisebenzi nikhala ngayo kugcwele bona futhi ngoba nina futhi enife nithenge kubona mense restaurant niyahlala nje umuntu from now on e-restaurant mengekho umuntu ose-South Africa udemand ukuseva umuntu ose-South Africa from now on esaluni iy'nwele zakho zizoba zinhle nje mazenzele uzinhle ayidingi ukuthi zizowuma ka-abuja siyacela obaba okonko anisumele bakithi umthando wokonko hambise kubo abahambe nayo ayikho ingane enganeli kubo manje musalokhu nisiliswa ngezwe lethu ngenxa yey'ngane zenu nazi ukuthi obaba bazo bale hambanike nabo kodwa nje ngiyanicela asike nathi siyihlole nathi siya-contribute kakhulu okay siya-contribute so ngizoyihambisa i-memorandum yethu ikhuluma zona lezi zinto engiqeda ukuzisho kusukela lapha kwibhoda yalapha ya nibonile ukuthi bangena kanjani baze baba uSpider-Woman noSpider-Man hayi ukuthi asizwelani nokuhlupheka kwabo bakwethu asithandi nathi ngoba behlupheka kodwa nathi siyahlupheka sihlupheka sonke manje cha nathi sisenkingeni ngampela siyacela bandla ukuthi bababheke enye indawo mhlawumbe abangakwazi ukubuya kunalokho abalwele nabo izwe labo siyacela umuntu nomuntu akalwele izwe lakhe okay bese siyacela ukuthi kuswela kwibhoda sibuye siye ka-Home Affairs siyanicela abantu baka-Home Affairs aniye nisicabangeni nathi le mali eniyithathayo nithi nithathele ukuthi niphile nina akukhona ukucabangela abanye abantu lokho ngoba thina kufanele sidile nalabantu baningi babonile laba bagcweleni sisendleleni ezala futhi okubuhlungu bayadelela sesikhathele bakithi ukudelelwa abantu masipala weTheku ngoba nikhona siyacela sicela impendulo yalento esiyibhalelayo sicela ukwazi ukuthi lama building lawa asephoyinti agcwele labantu nizowenza njani ngawo sicela ukwazi ukuthi lezi izitolo lezi esizibonayo la njengoba sidlula nje siyayibona vele ukuthi ayisona isimeni right siyabona ukuthi kuningi okwenzakalayo sengikhohle ne-department yaka-labor okuyibona efana ngaba-regulator yonke lento yokungena leyo msebenzi siyacela abantu ukuthi nisisukumele njengama-South Africans ngicela nizizwele ukuthi abantu bahlele emakhaya ama-drugs unike nibone la ko-Albert Park ukuthi kunjani i-youth yethu iphelele kusasa abazenzi nabo abanye babo ngiye ngibone ukuthi bayophuza babheme benze
ufana nokuthi bephelelwe i-ID yokuthi benze njani. Siyacela nisibuyisele ithemba njengabaholi. Nisibuyisele ikusasa lezwe lethu. Nibuyise uthando eninalo for izwe lethu, umasipala wethu, yonke into siyacela. Yebo, sicela ukuyihambisa again i-memorandum. Sicela ukuthi this time